Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ujabule noma uhleka. Ukuphupha ujabule noma uhleka kuvame ukuvela njengophawu oluhle kakhulu. Kungasho ukuthi empilweni yakho kukhona injabulo, ukwaneliseka noma izinto ezinhle ezenzekalayo ngesikhathi sephupho noma ezikujabulisayo. Ukuhleka ephusheni kungabonisa ukuthi uzothola ukukhululeka ezincindezini obhekene nazo futhi ujabulele izikhathi ezizayo. Ukuphupha uhleka nabanye abantu kungasho ubungani obuhle noma ukujabulela ubudlelwane obuhle nabanye abantu. Leli phupho lingabonisa umoya ophilile nokwaneliseka empilweni yakho. Kuyenzeka-ke futhi ube nalolu hlobo lwephupho uma ngabe kunento ezokujabulisa owaziyo ngayo noma into esanda kukujabulisa. Siyabonga, nisale kahle.